Sanibonani molweni yabusheng dumelang sanibingelela futhi sanamukela kuzinto zenzeka sishemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyabonga wonke umuntu owenza subscribe, sicela ukuthi nami ucindezele gonzoba wokuqala ukuthola ama video mangabe siwaposta siyabonga. Hey izinto ziyenzeka kumaskandi. Hey ziyenzeka. Kulamalanga kuvela ukuthi mina ngithi ngizwe this, ngizwe that. Ngoba phela hayi usematheni umfoko omncengwane. Akeke kodwa singene odabeni lethu ukuthi sini. uAli okanye uAli uMgube okuyena ohola iqembu ama-SAP uvele wadedela ingoma kula maviki edlule ezobe ku-CD empeleni elandelayo njengoba ezokhipha nje ama-SAP bese wadedela ingoma yakhe ethi isihloko sayo i-Satanism. Hayi babo ngeschedule isihloko khona lapho ikhuluma nge-Satanist. Ikhuluma bese kuba bafowethu, hayi ukuthi cha, phakathi ngaza ngoma kwethu. leyo kunomtalabho Ngiyabuka lapha. umthandeni igcomle shamanga Impela ngathi hayi. umtalabho kunamandla. Hayi khona, hayi. impela Phansi kwenkomo manje, leli inxele leli. engazi labona kodwa liyasenga uyabona ngizwela lombelele ningasinqamuke ngokuzoyibhabhuza ngenxa lokwekhonde inqamuke kade kwaligcina washo kanjani wagcina nje ukusenga uAli bafowethu. Hayi umuntu omdala madoda wazovuka ngengane ukuthi kodwa into angicasula ngayo unowabo ababaningi engabe ngempela wadlala nabo umdlalo kwacaca manje silindele uproducer yena kuyena nokuthi aphinde futhi atholakale naye ebuyisele emphakathini njengothokozani langa. Manje simthole giya endwendweni zeingane ezincane lapha izalayo asimazi ukuthi ngempela ke uhloseni ubhekephi futhi njoba ukhala nje mthobisi ukuthi mina lo mfana lo inxele leli angibonge ngani ukuthi lacula ngoDisemba lagadla lingigadlela lapha elagadla khona. Cha wangicasula mina angizange ngijabule nje hlobo wangicasula mina ngoba vele uAli kujwayelekile ukuthi acule ngengoma ngezinto ezenzakalayo esematheni kahle hle ngamnika ipenalty mina uyena ofanele abonge mina wangicasula ngokuthi manje azothi ke nange qunculisa ngoma yavela kodwa ngihlanze ngaleyo nto leyo wayengiquntula lapho lo mfana. Yabona leli gama lokuqunsula mina ngiyalazi ithi imbongo noma inqaba kuwele izibuko ithwele isaka lempuphu uyiqunsula lapha uyiyekile ngoba uthi iphuza amanzi mhlambe ikhokha umoya ukuthi uziwele. Kodwa manje yanginyanyisa nje kwampela nje mina uAli lapho ukuthi usho ukuthini mayithi nange qunsulisa ngoma ngavele ngabona ngathi hayi cha ngiyadileleka lapha manje ke lapha ka kusiziwe kumthakathi weindaba manje ke kuthiwa kobe kugroove eMaritzburg umthakathi weindaba liyo balokhonya khona ikhonto yamadoda hayi la kwaMgube suka kodwa-ke nasi isikhova lesi ngisibona starta nje mina basephawula uNgizwe Mchunu ngempela basho kanjalo-ke inxele lando kuzempela bangalithatha indasikhathi la seligibela nalo futhi la seliphendula lisho kanje. Uyabona wena Ngizwe, angazi mina ngasibona isehluleke esifana nawe la ezweni. So nje ngicela uhlukane negama lami ngoba ngizokwembula izinqa boy. Wena indaba zakho siyazazi. Alikho ixuku nephixi elifana nawe uyabo. So ngicela nje uhlukane nalento yakho oyenzayo ukuthi ugade umuntu make wenza kahle nje waduma ubusuzoyincikisa ngawo lokho ukhuluma indwanyana ngoba ufuna ukuthi lingakhohlakala igama elithi Ngizwe ngoba wahluleka ukusebenzisa wena ithuba lakho urinikiwe emsakazweni ukhozi urinikiwe naye idlozi lakeni lasemachuneni ukuthi uyoba umsakazi okhosini. Wafika wakhohlwa wena okhosini ukuthi uqashelwe ukuba umsakazi. Wacabanga ukuthi uqashelwe ukuzoxoshisa abanye abasakazi abafana noNtshata abafana nabanye nangengize ngibabale uyabazi wena yabo. So nje ngicela nje ukuthi uhlukane negama lami ngoba angifuni ukukhuluma indaba zakho yabo. Lento nje oyenza ukuthi uzongibiza ngekhonde la ungibiza ngayo yonke lento ongibiza ngayo iyangiceka boy. And into engiceka kakhulu ke mina kuwe nje ubona ukuthi ucikwa ukuthi mina ngibhizi nezingane ezincane. Mina ngicikwa ukuthi wena waqashwa emsakazweni uma kumele ukuthi ukhuphula umculo kaMaskandi wabona wena kufanele ukuthi uzama amathuba ukuthi uxoshisa abanye abasakazi wagcina kuxoshwa wena ngoba vele umphuphe wena ayikho into wakwayenza yaphumelela
yabo. Wahluleka ngisho usuqasha amabhasi intombi zomhlanga ukuthi azomasha lapho ukhosini zimashela ukuthi unjatha angaphinde abonakala eduze kwazo. Siyakwazi phela lokho sihleli nje ukuthi imikhuba yakho yobuxoki yonke le owawuyenza lo uzoyenza la kumaskandi manje. Kahle kahle yona unyonini umthetho wakho awuqondakali uyinhloboni yenyoni noma uyilulwane noma uyini. Yabo uyibiza ngesangoma khona isangoma esiphuphe kanje esingenayo ngisho indumba yabo. Isangoma ukubona isangoma ngawuhlele endumbeni yakho wena uhlukane nezinto ongahlangene nazo ohamba uyikhuluma la uphixeza wenza yonke lento oyenzayo. Mina ngizwe ngiyazi ukuthi wena ukwazi wangithanda ngisho sasakaza wena wazama wena ukuqeda nyanga egama lami yabo. Wangethuka la wangidica ngenhlamba mangabe sengikufonela mina wagijima wacasha ngekhulu zokhozi ngoba uthi uzama ukuqeda ngegama lami wahluleka. So ngeke uzuqede manje boy, awusenayo ipower. Dala yathathwa ipower mhlawumbe ongayisebenzisa ukuthi uqede ngoAli. So nje ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo ngoba bangabe uyaqhubeka nento oyenzayo mfana ke sizohlangana khona ngeke kumile etshani ngiyakutshela ngempela ngoba awulutho wena ngizwe la kimi. Ngakunyathela intamo nje ungenzi lutho. Ubanana njengawo mina ngawudla namakhasi. So nje ngicela uhlukane negama lami ngizwe ngoba angikukoloti lutho kahle kahle wena okolota mina. So ungafuni ngikukhumbuze izikweleti zami. So nje ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo uyangicika ngempela mangabe wenza kanje. So nje ngicela ukuthi uyeke lento oyenzayo. Angifuni ukukhuluma indaba zakho. Nginendaba zakhe eningabi mina engizaziyo. So angifuni nje musuke ungishallenge ngizwe ngoba ngizokukhathaza boy. So ngicela ungangishallenge. Hey, inzima le ndaba. Kodwa ke ngizoshiya ilink kwi-description ngaphansi ngishiyele ukuthi mhlawumbe ukuthi awuyazi ingoma noma ungayizwa uzokwazi ukuyizwa. Ngizothola ilink khona la ku-YouTube ngi-attach kwi-video yami la ngaphansi kwi-description ngaphansi bese ngiyifaka. Uzokwazi ukuthi uyijikele yona uyizwele yona ukuthi nomtalabho masiphelele wonke nje ukuphelele. Bese uPaula futhi ishiya i-comment yakho nayo comment section usho ukuthi ucabangani malana nomtalabho okanye noma nama-clips lawa kade bekhuluma uNgizwe noAli Mgube ukuthi iyaphi into yakho kahle kahle mawuyibona wena. Bese singena udaba lesibili. Udaba lesibili luthi empela nje kade ngonakele lutho bekuthulekile nje inkinga vele sinayo sonke i-COVID-19 okuyi-coronavirus sibhekene nayo sonke futhi imise kwabi nje yonke into vele ezweni. Bese bade kuthulekile nje ngayo kuthulekile ngonakele lutho sisalele khona ukuthi kuthiwani mhlawumbe uhulumeni ngoba sekwi-lockdown nje sisamele yona. uBobo umfana wepiki wase evele shaya ivideo wacula iculo lakhe mayelana ne-coronavirus. Ucule kanjena iculo lakhe le-coronavirus ilinathi COVID-19 mayelana mama. COVID-19 mayelana mama. Siyababonela boshanya bayaphela abantu. Yeah, ilela uculo liculile emnandi iculo lakhe liculile. Ngizwa ngathi nayo emnandi impela iculo ngoba impela into lesibhekene nayo sonke siyizwe siwumhlaba futhi wonke jikelele ngoba lesifo si-global. Sithe makusuka lapho nje kungonakele lutho futhi uBobo eqeda uculela wasephawula amacingwane. Hawu amacingwane dukuduku nange sikhuluma ngengoma okanye ngeclip kaBobo umfana wepiki wakhuluma wasisho kanje. Hayi ukhaliswa indlala lona uNkulunkulu wami, indlala lo ukhaliswa indlala ke lo. Ngayibona le video uNkulunkulu wami. NoBobo ke naye akasengasikhathi singake nani nje wasevele iziyela yena ezeyiphendulela kwangachitha isikhathi wakhomenta naye waphendula into esho uNgizwe impela kahle kahle waphendula washo kanjena ke yena. Bengicela abafowethu onamafoni kaNgizwe Mchunu angithintele yena mfowethu ashatha uBobo umfana wepiki ushoda ngenduna yabalandeli. Ukhona umsebenzi la mayedinga umsebenzi akeze la kwahluphekile. Akunankinga singamqasha singamthatha ekseni ngoba nemoto umuntu angasenayo akasondela impela likhona iBM lapha noma ngizomnika iveni lami leli ngoba uyabona ngumuntu onozwela kakhulu. Ngivele ngikhale nje mangibona omunye umuntu esokole vele kwehla inyembezi nje. Ngiyacela ke bafowethu onendlela yokuthola uNgizwe Mchunu angisize. Ngibadinga kabi abantu abafana naye abamaqhalaqhala njengaye bezokwazi ukuqhakambisa umculo wami uvelele ebantwini igama lami elikhulu. Ngiyabonga. Hayi ziyenzeka kumaskani
ziyenzeka. Ake usho kena ukuthi mhlawumbe ubona ngathi yisiphi isizathu ebesingenza umacingo ukuthi egcine sekhuluma kanjani ngomuntu ukuthi ucula kanjani nokuthi mhlawumbe-ke ngengoma eculile. Ake ushiye uvo lwakho comment section usho ukuthi yisiphi isizathu mhlawumbe esimenze kanjalo-ke nokuthi indlela ubo bayibambe ngayo indaba uyibambe ngendlela e-right noma mhlawumbe bekumele ibambe ngendlela ehlukile ngale ibambe ngayo, bese uyishiyela comment yakho comment section bese thina nawe sidibane ngokuzayo.